Uyana kuJesu. Uyana kuJesu. Lapho ngiphela amandla, uyana kuJesu. Haleluya, uyanaka uJesu. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa usuyayihudula, kodwa uJesu uyanaka. Bekukuhle, kodwa engathi ke ungakubalekele endlini yombumbi noma sekunjalo. Haleluya, haleluya. Kunomhlabeleli othi kuthe sengishayekile ngabalekela endlini yombumbi. Sibalekela khona noma amandla ekho. Sizothi uNkulunkulu sidinga amandla, asinawo amandla, kodwa sethemba uJesu, yena oyinqaba yethu, yena onakayo. Uyanaka uSimakade. Oh, haleluya. Noma ngabe kuthiwa izimo seyisumayele kanjani, kodwa uyanaka uJesu. Hallelujah. Oh, haleluya. Uyanaka, uyanaka. Engathi ubungasela isimo sakhe emini, uthi kodwa yena ohleli esihlalweni sakhe sobukhosi uyanaka. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amazulu ayayazi inkinga yakho. Oh, Jesu. Oh yes, Lord. Inkosi. Singahlala phansi, bazalwane. Ngizocela sifunde 3 egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Umshumayeli 3 verse 4. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela, uzongihola ngeso, angisekele impela ezulwini nalana ngephakade wangethula Umthwalo wangishiya neculo. Ngizomethemba njalo uyayazi indlela, uzongihola ngeso, angisekele impela ezulwini kolana ngibone phakade wangethula umthwalo wangishiya eculo. Sicela ningifundele, bafethu. Haleluya. Shumayeli. Umshumayeli 3 verse 4 kuphela nje. Umshumayeli 3 verse 4. Konke kunesikhathi sakho, isihloko leso. Isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka. Isikhathi sokulila nesikhathi sokusina. Isikhathi sokuphonsa amatshe nesikhathi sokuqoqa amatshe. Ukuthandaza, mfethu. Baba, egameni lika Jesu waseNazaretha, izwi lakho uNkulunkulu leli, Nkosi, odale ngalo konke, uNkulunkulu wethu ongcwele, siphula ngalo egameni lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu, qondisa ngalo ngegama lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu, yakha ngalo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Silalele wena weNkulunkulu, yenza okufisayo kule ndawo egameni lika Jesu, amen. Amen, haleluya. Isihloko sami sithi impilo, mzalwane, inama season ahlukene. Likhona, bazalwane? Impilo yomzalwane inama seasons ahlukene. Hallelujah. Okwamanje ngisacela ke sikhulume ngesikhathi nje sokukhala, sizoya ngalesi sikhathi sokuhleka egameni kaJesu. Amen. Hallelujah. Isikhathi sokukhala isikhathi esifikela wonke umuntu. Hallelujah. Isikhathi sokukhala isikhathi ongeke wakwazi ukusibalekela. Isikhathi sokukhala isikhathi la ubona khona sengathi uwedwa khona. Isikhathi sokukhala isikhathi sobuhlungu. Amen. Izinto zisuke zingahambi kahle. Hallelujah. Egameni kaJesu. Isikhathi sokukhala isikhathi la kuphela khona amandla, la amandla khona ungabi nawo khona. Isikhathi sokukhala isikhathi la ubona khona engathi noNkulunkulu kushiyile. Hallelujah. Amen. Isikhathi sokukhala futhi isikhathi la khona ubona izinto zingenzeki kahle khona. Isikhathi sokukhala isikhathi sezinto zakho lapha ngathi zilokho zile zimile azenzeki. Isikhathi sokukhala isikhathi sempilo enzima. Isikhathi sokukhala isikhathi sokujabha. Isikhathi sokukhala isikhathi sokulahlekelwa izinto. Hallelujah. Isikhathi sokukhala isikhathi sokuzenyeza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Isikhathi esinzima kakhulu empilweni esingasheshi futhi ukudlula. Isikhathi sokukhala kwesinye isikhathi sisifundisa impilo. Hallelujah. Ngizocela nje ukudlulisa lokhu ufakazi bami ukuthi ngake ngafikela isikhathi sokukhala, ngidlulele usisi owayengithanda engifisela izinto ezinhle zodwa. Ila ngaqala khona ngayifunda impilo, ngathi kanti kwenzeka kanje. La ngaqala khona ngezwa khona ubuhlungu, ngathi kanti kunzima kanje ukulahlekelwa umuntu okuthandayo. Ngalelo langa ngangingaboni ukuthi ngikuphi nokuthi senzani nje empilweni, kubuhlungu egameni likaJesu waseNazaretha. Kwaba khona omunye usisi owayeseduze kwami, wangibamba wangibeka kanje esifubeni sakhe, wathi thula kuzodlula. Khona la khona engacishe ngawa khona phansi ngenxa yobuhlungu egameni kaJesu. Into engayifunda lapho, ngafunda ukuthi umuntu uma esesimeni uyasekelwa. Ngambonga uNkulunkulu, ngathi uNkulunkulu ngalesi simo ozongifundisa ukuthi umuntu uma esebuhlungwini uyakwazi ukungena ecathulweni zakhe. Hallelujah. Leyo nto leyo ngayithola ngisesikhathini esinjani? Ngisesikhathini sokukhala. Ngayifunda ukuthi vele impilo ayihlezi i-right. Beku-right kade sihleka sisaphila, kodwa mzwane engishiyile mina kube buhlungu, kodwa ngase ngifunda ukuthi umuntu uphathwa kanjani. Sengiyakwazi ukuthi umuntu mayedlulelwe isihlobo sakhe, sengiyakwazi ukumcheck ukuthi unjani. Into engangingayazi, ngangingazi nokuthi uyamthulisa, umnikeze amanzi, umtshela ukuthi uma uthi khala khala. Ngangivele ngiyibukele nje, kodwa ngalelo langa ngafunda ngesikhathi sokukhala ukuthi isikhathi sokukhala siyasifundisa impilo. Hallelujah. Hallelujah. Isikhathi sokukhala futhi sisondeza kakhulu eNkosini egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Isikhathi sokukhala sisifundisa ukunxusa kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Isikhathi sokukhala futhi sisinamathelisa kakhulu uNkulunkulu. Isikhathi sokukhala siyayithinta inhliziyo kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Yebo Nkosi yami ngiyakuthanda, yebo Nkosi, yebo Nkosi yami. siya esikhathini sokuhleka egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ukuze ukwazi ukuhleka kumele udlule esikhathini sokukhala egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Isikhathi sokuhleka isikhathi senjabulo, isikhathi la ubonga khona uNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngizocela nje siye lapha na kuJobe 23 verse 10. Gamelihle, gamelihle, nathi si thembe lona. Gamelihle, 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 nathi si gamelihle, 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 nathi sithe gamelihle, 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 nathi sithe. Ngicela ungifundele uJobe 23 verse 10 kuphela. Ngokuba uyayazi indlela yami, esengivivinyile ngiyakuphuma njengegolide. Amen. Haleluya. Haleluya. Sengidlulile esikhathini sokhala. Haleluya. Haleluya, ngiyakuphuma nginjengegolide. Haleluya. Ngiyaphuma ngiphakamisa uNkulunkulu, ngithi ngimbonile uNkulunkulu edlula nami. Haleluya. Bekufanele ukuthi ngidlule esikhathini sokhala ukuze ngimazi ukuthi ungubani esengivivinyile. Haleluya. Ngiyaphuma nginjengegolide egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Ake ulindele ukuthi esekuvivinyile. Khala kodwa emva kwalokho esekuvivinyile uyaphuma njengegolide. Haleluya. Kuthiwa lo uvelaphi lo? Uvela uvela egolideni. Uvela lapha ekuhluphekeni, uvela ekukhaleni egameni likaJesu waseNazaretha. Esengivivinyile ngiyakuphuma nginjengegolide egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Sebeshile abantu ukuthi kwenzakalani, kade abazi ukuthi ikhona into ezayo egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Haleluya. NoJobe wenza njalo, wadlula ezimeni, kodwa wathi mesebona ukuthi Jehova ungithwale kwaze kwaba la, wathi esengivivinyile. Haleluya. Ngiyakuphuma nginjengegolide egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. uNkulunkulu esephinde multiplya izinto zakhe ezasimlahlekele. Haleluya. KaJehova thina ziyabuyiselwa izinto. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa besikhale kanjani, kodwa ziyabuyiselwa izinto, nokuthi lokhu ekakuthiwe soba yikho emaphakadeni kusazoba yikho, ukuthi kuzofika nini kodwa kusazoba yikho. Haleluya. Ziyabuyiselwa izinto. Awu, haleluya, ziyabuyiselwa izinto. Haleluya. Kodwa ukuze ziyobuyisela kumele kuqale kubhede, kube ngathi kuyabheda, behleka abahlekayo. Haleluya. Ukhale nawe, ubalise nawe, kodwa sizobuyiselwa egameni likaJesu, sizobuyiselwa. Haleluya. Lokhu amazulu ekulobile uzoba yikhona, noma ngathiwa udabule kuphi, kodwa uzoba yikhona. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa ngabe isikhathi esingakanani, kodwa uzoba yikhona. Esengivivinyile ngiyakuphuma kunjengegolide. Haleluya. Haleluya. Bazomangala abantu bethi wena lo, yebo wena lo. Haleluya. Haleluya. Angazi ke, ngiyahlupha namhlanje, ngijwayele lento le. Cela sivule Exodus 15. Verse, sofunda nje amavesi awu-2, uverse 4 noverse 11. Exodus 15. Haleluya. Noma ngathi akuhlangani, kodwa kusazohlangana. Kungabuye ngathi manje kuyahlukana, kodwa kusazohlangana. Angithi indlela yethu kusamele idry lapha yana, ukuze sizokwazi ukuthi sikulande phi egameni kaJesu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Exodus 15, sofunda uverse 4 no11. Izinqola zikaFaro nempi yakhe ukuphonse elwandle, izinduna zakhe ezikhethiweyo zaminza elwandle elubovu. Verse 11. Yebo. Verse 11. Ngubani onjengawe, Jehova, phakathi kwawonkulunkulu? Ngubani onjengawe, okhazimula ngobungcwele, owesabeka ngezibongo, owenza izimangaliso na? Amen. La uIsrayeli udumisa uNkulunkulu. UIsrayeli uke wahamba ikhathi zinzima, uhamba iminyaka ewu40, kufanele baye eCanaan. Haleluya, kuke khona kwavaleka ulwandle, abangakwazi ukudlula, kodwa ngenxa yamandla kaNkulunkulu bagcina uMoses ephakamisa induku, bakwazi ukudlula. uIsrayeli emva kwalokho uzwakala ethi, "Kubani onjengawe, Jehova? Phakathi kwaNkulunkulu akekho njengawe." uIsrayeli udumisa uNkulunkulu emva kwesimo. uIsrayeli wadumisa uNkulunkulu. uIsrayeli ukuze amazi uNkulunkulu kwakumele adlule esimeni. Jehova, ngithembile, ngithembile wena, Jehova, Jehova, ngithembile, ngithembile wena. Asikwazi ukudumisa singabonanga Oh, ukuthi Jesu. ubani. Hallelujah. Asikwazi ukudumisa kahle singadlulanga esimeni. Hallelujah. Bekumele sidlule esimeni ukuze simtshele ukuthi ungubani ngendlela esimbone ngayo empilweni zethu egameni likaJesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hallelujah. Uke wakhala naye uIsrayeli. Abanye bahamba besala endleleni, kodwa sebebonga uNkulunkulu, bathi, "Siyabonga Baba ukuthi sesesafika eKhenani. AwuNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu ukuthi usithwalile, bekungelula. Siyabonga uNkulunkulu nokusikhipha nje. Siyabonga. Ubani onjengawe obekeza umsebenzi ongaka empilweni zethu?" Nathi sithi, "Jehova, siyabonga." Hawu bakwethu, nathi siyabonga. Sasinabanye uNkulunkulu, sasikhonzela abanye uNkulunkulu, kodwa wasilanda. Jehova, siyabonga. Jehova, siyabonga ukuthi sathola uNkulunkulu ongaselo ngalali. Jehova, siyabonga, wasikhipha emahlazweni. Oh Jesu. Ke kwakubi ngale, sabizwa ngamanye amagama, Hallelujah. kodwa sathi sasifika enkosini sabizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Jehova, siyabonga. Ubani onjengawe? Hallelujah. Basebehlulekile abazali bethu, bethi basiyala, kodwa yafika.